Ngicela sincenge la. Ngiyazi anginalutho. Ngiyazi ngifanele ngakulawo. Kodwa bengicela ithuba kuwena uma kwenzeka. Unginikeze lolu thando owawuqala ukuthanda ngayo lo uqala waqala ukuthandana nayo. Ushiye manje. Ngiyazi inhliziyo yakho isaphuka kakhulu yonakala kakhulu ngakho uthando lahamba hamba laphela kodwa bengicela ukuthi kweyakho inhliziyo ubuyise lesasikhala esasekuqaleni mhla uqala ukwazi kabanzi ngothando. Ngicela ungifake kusona. Ngidinga ukuba umvuseleli lothando lapha kuwena ngiyazi selaphela kodwa bengicela ukuthi kweyakho inhliziyo ungakhele indawo engathi eyami ngedwa laba abanye bese uyabaxosha mina ngifuna ukusala ngedwa nginesikhwele. Ngiyacela. Ngifuna unginikeze lolu thando othanda ngalo into othanda kunazo zonke angazi ukuthi uthandani. Kodwa phela kuke kuthiwa umuntu wesifazane kwesinye isikhathi uyakwazi ukumfunda uma usungene naye ethandweni nami lalela ngizokufunda. Ngiyacela. Ngicela unginikeze lolu thando owathanda ngalo umuntu wakho wasekuqaleni. Ngicela ukhumbule phela mzukwane mhla uqala ukungena othandweni nalo muntu waqala ukuthandana naye. Ukushiya ukuthi wena usalimala lokho ngoba uzokwazi ukukhubaza uthando lwethu wena ngicela nawe ungalivumeli yazi nami angeke ngilivumele ngijimele. Ngifuna qambe uma bekhuluma ngibatshele ukuthi ningasondeli. Noma bethi bafuna ukungikhombisa ngithi hlehlani kakhulu ningabe nisasondela. Bethi bayangihlebela ngithi hlehla nawe ungabe usangihlebela. Ngiyakwazi lokho okushoyo. Bethi bayasondela befuna ukungitshela ngemuva lakho ngithi nawe hlehla lokho ngiyakwazi. Phela kumele bekhumbule ukuthi inhliziyo ayiphakelwe noma kuthiwa umazela kuphi okubi umuntu uze ungangingabazi ukuthi inhliziyo.